sohlelo lwethu bengishilo sizoba fishane kakhulu ukuze nje si-close up si-sum up everything sizocela umama umbuyazi ukuthi asibongele and then we'll head over to the couple for the vows of thanks. Baba uthongwe isongo sethu Jesu Kristu uNkulunkulu wethu ukuthi umuhle wena ngekhathi zonke akekho njengawe siyabonga baba usuku olubeka nje owalumisa wena maphakade baba wethu ngisibulela nababantwana untanga losana uNkulunkulu wethu ngibese sohambe baba kodwa emshadweni sifisela baba isizo zakho ngezwakho ngegama kaJesu Kristu manje Sanwan. Oh, Tuksu. Njani watu? Yazinabashe. Kude correcting his life. Ngithanda ukubonga kakhulu for your presence namuhla and ngijabula ukuthi nabahle futhi and disappoint ekuqaleni azube manje semuna sekugcineni so angithi ngathi nakuqala ukuthi angimile ngisasho ukuthi futhi isakhona i-big day yes ngoba ngimelana nginejabula enkulu yabo yes, I joke I should say yes uNkulunkulu omunye umuntu and ngimbona ngendlela eyisimanga and ngisho lokho ukuthi unginike yonke into ebengiyifisa even more ngiphelele angikhali uNkulunkulu kahle yabona ngiyayikhumbula ngiqala ukubona yabo angumuntu onezifiso zezinto kodwa engenayo and you reach a point whereby you pray to God and you become stagnant to a point whereby you feel as if okay this is life but uNkulunkulu lana masuqedile ukwazi kwakho wayinikela ngokupheleleyo washo ukuthi inkosi here I am yazi I still remember ukuthi sahlangana kwi-ATM angisho ukuthi wayesenemali endaweni right angifuna ukutshengisa ukuthi angizomondla but I've been looking back and I've come to a point whereby I can say with my life I am prepared to praise God and only you kubo bonke labantu ngifuna ukusho ukuthi from the first day I met you ubuhle bakho bangithatha till this day sangithatha yabona mangibona isimo sami laplasha baby yes but mangibona isimo sami you still give me those butterflies yabona yonke I need the pain and telling him now to a point where it's our birthday man. We'll see how you this better stone. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Zama. Happy birthday to you. Yes, it's it on this day, last year, and I'll never forget. Like, and yeah, what would see? Oba,
that's the day I decided to propose to her. And I remember, I'm looking around with what if she says no? And we're looking, it's okay, what if she says no? And I can't see kaZama, yes, why not? And that's why I'm saying, I'm going to say, but I did tell her who we are good brothers now. Order, the minute she said yes, it's like I'm going to stay finding when I'm going to do it. What will I say? You won't keep me pelling. And today, as much as I want to give you a verse as your best gift ever. Exodus 14 verse 13. Elite become. We are your own king. In the storm. That I'm a storm. But what's it not my book? What's it down? What's it down? What's what I need to let it to make sure you through everything, son. You've proven your love. And Nami, he activates with his of time. For it's over to buy a sheet, I'm always singing this is scam. I mean, I thought. Say it. And I'm now my phone. Yaktanda, Tanda, Gisho, Ukulunkule Safety, Oyeta Wesa Kumut, your time. Both are in Usam Tabenda. Let's work for eternity. Oh no! It's not called, but it stands see what's in God. Silana because of God. No. But if no trouble, as long as we can survive. So I'm calling with the Tando Nyambosi. Santa Ubonga, Sana, wait, it's an Bebuke Kodula, Bebune Nyembezi, Bebu Chabula, Bebuna, but Boga, Bulu, Ukoko, Belanga in a family, Mabedo Subulu, Adenza in this piece of man. Santa worship who in one to Yes, give it.
ukuthi wena nje mvuke ekuseni bathi kuyethiwa umcimbi awuhambi kahle izuzingeko iy'vunguvungu ezibakhona so ziye zafika zakhumbuza iyona into ebehlezi ngitshela bengithi okusalayo bayazi nabanye ebengiphithizela nabo bengithini okusalayo ngomgqibelo bayafika senzeni abazongembisa lokho nje bebalulekile ukuthi uthini kanjani bengithi okusalayo ngomgqibelo mhla ka-27 April ngiyabiswa lokho-ke nje ngiyike uzishintsha ngithi kusokulotshwa emhlabeni nasezulwini kulotsheni senza njalo nami sinokahle sobile ethi sithandwa sami njengoba ngakuprophosa nge-birthday yakho ngithanda ukubembesa nge-birthday yakho ngithanda ukushada nge-birthday yakho senalo iqala-ke ngishekhe ukuthi UK ukuliphi iholide lowo nyaka lowo Jehova nothi intando yabantu kuyenzeka kusazokwenzeka ayakhuluma nje bakhula ngiyabonga ukuba khona kwethu cela sikhululeke nje siqhubeke nomcimbi kube mnandi singahluphani siphathane kahle bayazi abangani bami ukuthi mina masekune angizwani nokukhuluma angizwani nesixakaxaka once waba nesixakaxaka kanjalo udijela vale ingoma ngiyigethi ngilala bayangazi abangani bami ngiyacela nje ukuthi siyabonga sesingahlukani if kuye kwaba khona isixakaxaka so ngiyacela kwi-birthday yami umembeso wami cela siphathane kahle sibehave kuyababodikade engitshela izobani but asekile nawo for wonke umuntu ozobe sibehave ilethi izobe livuliwe bese siyalivala sisaqongene mina simosha umcimbi umuntu oyedwa akwazi so ngiyabonga kakhulu bakhona wenu ngibonga kakhulu nambuza